Kanza kwethu angibingelele ngiphinde futhi ngikwamukelela kuNqambothi Media TV 18. Ngicela ukuthi uyaqala ukufelela ikhasi, cela wenze kufanele ichifo subscribe, ulike bese ushare le video. Ukhwele wadilika uMax Makhanya laphana kumsakazo Ukhozi uTshatha Ngobe. Indaba ke isuke ngokuthi uTshatha eshiye phansi laphana ekuhleleni umcimbi owaziwa ngokuthi impucuzeko oba laphana eThekwini minyaka yonke. Nganza kwethu ngalenje kokukhuluma kakhulu ake uyibuke nansi ivideo kaMax umfoka Makhanya ngesikhathi ekhwela edilika kumfoka Ngobe. Kwase kuba nokuthula kangaka nje, yazi mase kunokuthula nje kuyabheda nje, kuyabhora endimeni. Akufuneki nje ukuthula endimeni. Tjatha ugodo, awuvunomgolo, awuvunomona. Uzama ukubhidliza impucuzeko, ngibhalile lapha ku Facebook ngakunyela. Uzama ukuqeda nyanga impucuzeko, awuvunomgolo. Ya. Uzama ukubhidliza impucuzeko, siyakubona laphana usukhanda itiyana lakho laphana kwashipha intuthu laphana kwashipha intuthu lapha kwaNongoma. Usukhanda itiyana lakho laphana ubhoshisa abantu ezihlahleni laphana, ubhizi ungcolisa imoto zethu ngedust nangodaka lapha kaNongoma. Kuleli tiyana lakho oliqalile laphana, uyabona? Uthi every year uzoyenza leyanto leyana ukuthi usibizele kwaNongoma ukuthi siyobhosha ezihlahleni. Amasimba leyanto leyo iqale lapha kwaNongoma. Uthuvi leyanto lomcinjana wakho nuka isihlama lapha uqalile. Amasimba nje leyanto leyana. Uyabona? Angazi mina ukuthi wena Tjatha usanganiswa yini njengoba usangana nje uhamba ulilabatheka nomkhaba wembongolo la, uhamba ulilabatheka nekhanda lempongo. Amasimba lento yenza ukuthi manje wena uthi wena usuhoxile kwimpucuzeko, uzama ukubhidliza impucuzeko manje ngalesi siqoqoqoqo setiyana elinuka isihlama oliqale lapha kwaNongoma kwashipha intuthu. Yabona thina singoMakhanya sokutshela Tjatha ugodo ukuthi uyasangana wena mfana. Uyahlanya nje ekhanda lakho. Ugcwele ushatini, ugcwele upelepele kuleli khanda lakho elikhulu elisiphomoliya elimiswa kwempongo. Tshelwa ithina ke manje, utshelwa yinsizwa, utshelwa udinsi dindiliza ukudinsiya kwesidikiselo sebhodo elikhulu makuhlatshiwe thekesati ukuhlala kwentombi engayiphethe kahle kuyawadonsa amehlo ensizwa. Sikhinde khilikithi siyakhumuleka enkululeko nomjolo kuphamaphamba izinqe zesidudlu mayibhansiwe. Utshelwa ude ngezi lokuncinda inkunzi emava vihloma ihlaselana ingqongqo enqobe ngoqhashaqalo ogqokweni abaqobela amaqatha aseqolo maqede baqhaqhazela hlehla kwenqama kuyaqhaqhazelisa inqena ukubaqonda ngqo maqede banqubusela bomaqina sabaqatha nisingqondo zobuqili kubhonga nkunzi lemavavu umphanda mhlabathi ngimhlabe lohlomeka ngokuhlanganisa amahlathi enhlanye kwahlehlisa ngwahlakaze ngwahlekese ngwahlabe ngohlavu lenhlali bathatha. Utshelwa yimina igalgove eligwavuma ligoloza ligijimisa imgulukude bigangi igulukude ke emgodini obugujwe omaligajwe ngogandagando nogada bayigada. Khunhla lamagqozo untombi zangigqozela usibindabindana ugilogunya umhlafuna nhlaba ihlaba imihlathi ngidla kushisa noma kubaba loka ngiqhiza iqalala. Tshelwa yimina ha. Hawu uyadlala wena. Utshelwa zinsizwa manje uyasangana Tjatha. Yabo. Wena mfana nopelepele wenza lento eyenziwa uNtuntsula la waqala isiqoqoqoqo sedust laphana into ubona ukuthi uzama ukumaka iAll White Spring picnic. Awu shame. Niyoyenzani yakho? uNtuntsula ngapha ufaka imali emasendeni ukuthi ayomaka iAll White kaKhuzani. Wena ngapha ufaka imali emasendeni ukuthi imaka impucuzeko. Ilabafana niyasangana nihlanya ngempela nina zisha. Nisanganiswa yini ngempela ninamgodoyi nina? Uyabo? Wena uNtuntsula nimsangano nje emakhandeni aniphilile ninabafana. Yabo? Aniphilile ngempela emakhandeni. Ya. Futhi yabo njoba nginitshela nje bafana bami ngeke nize nenze lutho, ngeke nibancane ngeke nenze lutho. Nitshelwa yithini oMakhanya. Ya.
onenkinga nalento engiyishoyo ngithi mina onenkinga nalento engiyishoyo tata inja uyangidakelwa shit man